Namhlanje bomntakamana akukuningi engifuna ukukusho, ngithi nje angizozibongela ukuthi kulesi sikhathi siphila kusona bomntakama, umuntu usayi-virgin nje. Ngiyi-virgin lomhlaba, virgin lonyaka. Siyahamba-ke thina siye emhlangeni, siye emhlangeni ngokukhulu ukuziqhenya. I am for proud for myself. Ukuy'phatha kahle nje, uziphathe kahle muwumuntu nje. Siyobona iy'manga-ke emhlangeni mntakama, iqhume imihlanga odali besuke emakhaya bethi bagcwele mfi kanti haha. Hhayi kubi, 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 kubi. Ngikutshena ukuthi even nala kunina nje khona engathi mesibanika umhlanga sithi hewa umhlanga ungathi Usuqhumile mntama uphinde umhlanga uzoba imvuthu. Qhuma ube imvuthu ngoba hehe. Kade lalibona. Kade lalibona. Fanele ngilungise ne-voice ke ngoba umuntu uzobe elida amaculo laphaya. Uzobe ngilida amaculo because you never know ukuthi umendo ungawutholaphi. Ngingathi lapha sengishaya i-first soprano enenkosi phakathi, hawu kilikiti u-Abraham esifubeni sami, ngibe happy eSouth Africa yase-Afrika. Kube mnandi kube njeyaya. Ngifuna futhi le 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 first soprano le le ye joyous celebration, the first one. Vele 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 sebakugqobhoza gqotshozothanda vele gqotshozothanda vele gqotshozothanda Vele sebakugqobhoza benza nabafana bekugqobhoza gqobhoza benza nabafana bekugqobhoza gqobhoza vele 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 sebakugqobhoza.